ngiyakuzwa bakithi. Yonela vuka na iphone ikhala vuka. Vuka. Iyakhala iphone vuka. Hello Mbali. Ngani ngiphasile. Hawu ngathi ngajabula. Yebo mngani, ngempela ngakubongela. Awu Mike, ithini into yakho? Ithini impumela? Ngitshela mina angazi bese angizazi ngendlela engisaba ngayo. Alothi ngenzalana ngiyibhekanga. Lokho engilale izolo ngoba ngivuka manje nje. Hawu, asambe ngishalithenga. Bede nami uanti ungithengelile. Ngitshela ukuthi ngiphasile. So uthini uma wakho nje obungazazi? Uma akanothi imphumela namhlanje. Ngitshela uyazi ngabe sicwelile la ubhizi uyangithethisa utshela ukuthi mina ngiyithembi. Impilo yami sezandleni nyenye so nje ayingeke. Ngizobona mhlawumbe kusasa phethu ngisayisabela vele ngizokoda nje ngikujabulela phethu. Hayi manje ngiyabonga nathi kuningi nje kwakhe sambeni kusothenga iphepha keke. Okay, Yonela, wenziwa yini ungangitshela ukuthi imphumela iphumile? Ngizuma manje bese Yonela imini ngize ngazokuvusa lana. Ungangitshela ukuthi iphephandaba liphumile limphumela. yama inkinga ngisengazi kodwa bengithi ngizokumangaza. Uzonga yini intombazane? Intombazane izomela kanjani? Ubuzongitshela nini ukuba ngizange ngizokubuza mina ngizwe ingane eminyango ukuthi ziyakhuluma zithi imphumela iphumile. Izingane ziyajabula eminyango. Wena ungitshelile mina ithi imphumela iphumile. Yini exolisayo? Zonke ithi ungihlala uthi uyaxolisa. Yini exolisayo? Ngikufundise kanjani Yonela? Ngikufundisa abuhlungu ngilinde ukuthi ungitshele lezi zinto. Cela usukume manje. Uphume uhambe uyothenga iphepha. Manje, ngoba mangabe ngibuya la ngibuyisa hleli la uzongithola la. Yes, petit beat, essa se bambai. Yes, petit beat, essa se bambai. Essa se bambai. Yes, petit beat, essa se bambai. Essa se bambai. Yes, petit beat, essa se bambai. Kaluto fiti, hai yes bamba. Ngapho sisiwuphi sibambamba. Ihambi iPhone lapho bethanda. Yes, petit beat, essa se bambai. Kaluto fiti, aba yes bamba. Ngapho Hayibo, kanti indaba ukusaba umphelo uyazazi ukuthi umuntu onjani esikoleni ubuhlakaniphile awumancane nje ukusaba awume nje awubeka kancane eceleni nje ungayithembi Yazini asamsendlini. so ngcono sibona endlini uyawoma siphasile sobona endlini engcono ngcono sami Buka bethe bandilana abangcwele sesifana namaphepha ke sobheka endlini bese kanti indaba ukutatazela uyazazi wena ukuthi ubuhlakaniphile esikoleni yini ukusaba awubeka kancane ukusaba eceleni yazini asamsendlini sifike sifuna uzobona masiphasa nje sobheka ngcono. ayingeke asivule manje. Ma, anganathi ngitshaya njalo uma ukuthi angiphuma ngephepheni. And ngizizwa nje
Ngiphatheke kabi kakhulu singaphuma ephepheni and ngiyasaba manje ngiyasaba yo angani nokuthi ngizonza kanjani Mntana hlisa umoya sithanda sami kobuye kulunge ngane yami usazobuyela esikoleni usemncane kabi phela wena usenalo elinye ithuba lokuphinda uzame wenze kahle futhi ngizokhuluma noma wakho kumele understand naye. Wema ngekukhona uyonele beqhaqhazela ngathi usefridge engathi ngokhenethi Hayi wena uyamanga hayibo ngiyatshela hayi ziyakhala ke mntana uyabona manje ziyakhala kwangempela uyabona kusho ukuthi ingakho ayitatazela kangaka kaphuma ngephepheni aziyozala ngomo hayibo ma uyonele uzophuma ephepheni siyangicasula ke manje ngoba kokuqala lengane ngazi yakudlisa le kwenza utatazele kangaka nawe emva kwayo ngoba phela njengamanje lengane le itshela ukuthi ihlakaniphile ingcono kunayo wonke umuntu futhi iyona eyinhle la ibhambayo ma uyonele uzophuma ephepheni uzophuma uyonele ephepheni awusuke phambi ngobuso bami ngoba uyangicasula manje uyangidina hamba la nxa wena sithanda sami hlisa umoya uzolunga ngizokhuluma noma njengomzali understand usenalo elinye ithuba usemncane wena usazohamba uyofunda usazokwenza konke ofuna ukwenza esikoleni kodwa buyela khona esikoleni mina ngikubona ngathi kungcono kona lokho kunokuthi uhlale ekhaya ube ulokhu uhamba uphansi phezulu nasemgaqweni. Bese ngisaba ngithi kanjani ukuthi ngingaphumi manje ethi uma ngakuthola lesikole lesimbali ngithole lesikole lesi ngibona silalele bona ebhambayi bazozamile phela sesikhathele labodokotela baleke kude kumele sisize manje manje awu Max manje uzahamba ungenele ogogo endlini zakho kahle mbali cha phela ngifuna ukusiza mhlambe esengunesi kuzosondela amakliniki or ngibeke amatende sizomphakathi uma kumini into yakho phela sikasidi la mina mngani angicithe gap yena ngihambe ngoba amatoho Chomi okay kusasa funa sikhiphe noma zakubani Hayibo ngizobhekela umntwana lana isikole wengane yami isikole ngesikhathi kuba busy ngingazama nakwezinye iy'kole ngingatholi ingathi sengithabize lapha khona ngiqale mama yabo manje isikhathi esibhizi kakhulu manje abantwana asisakwazi ukuthi siba-aplayele esikoleni ukuthi sekunalo isimo sami isikhala ukuthi sabe isimo sami ngizokwazisa ukuthi sikwazi ukuthi siqintshwe umntanakho mama athi ngibona manje zawusifana hawu waziwaphasa kahle umntana waziwaphasa kahle mama waziwaphasa kahle awuphase kahle sano sami yini ngipha inkinga shothi engathathanga because uphase kahle shothi ngi-apply late ngisokuthile kodwa bengizama kwezinye iy'kole mhlawumbe kade ngiyongizama nje mhlawumbe ngizama njengobona sengibuyile ngizela kumina kodwa khona bengizama nakwezinye indawo sanasamazwana ebhaje umntwana uphase kahle kanjani iyona ke lento enzakalayo umuntu ofika aphase kahle ajike ngasifunda isikole senami njengobona nje umntwana ngibalekela ukuthi angaze ehlale kakhulu ekhaya ngoba nje ngibalekela ukuthi uzoze engene izinto ey'ningi. Okay mama konje uthi umuntu abala ngihlala Angikwazi ukuzama. Ngisho bisho nendawo kodwa-ke sihlale ebhambani. Yele bhambani usho iyona le ndawo yedwa ebhambani Iyona le yemanga ngane yami manje ingane ngingathanda ukuthi ihlale lapha isikhathi eside. Hayi ngiyakuzwa mama ngiyakuzwa ukuthi okwamanje ngithathe izinto zomntwana then uma sesivela isikhathi sami sami ngizobe sengithinda back-ile bese ngitshela ukuthi kwenzani. Ngabonga ngane yami ngabonga kakhulu ngendlela engixakeke ngayo bengifuna phela isikole sithole kodwa-ke ayikho into ehlula ukuthandaza ngizothandaza ngentanami ngiyavuma izingane zami. Senta nje sabela nje isikole somntwana ngizobe sengithinda Ngiyabonga. kodwa ngihlala yona mama Hayi, ngibonga mntana ngingasangizange
Sibonga ngingangoma kulungile bese ngithenga isimo sami because vele kwaqondisa ukula mina nje zobe sengihlala odabeni nje sengitshela sikwenzakalani ngomfo. Isikhathi sisebambayo esesebambayo isikhathi sisebambayo esesebambayo Azikwenzakalani ngawe wengane? Unjani mawunje wesinethemba? Hey mama yini mama yini awubona mahlweni lento engayifuni ngomama la eBhambayini yathanda ukukhuluma awungeke Yazi eyami ingane ngathi ngangafana nawe sidakwa ndini uzoyithi ungangezwani nayo ngoba uzoyithelela ngalolu bheka ngizongilithola ikhansela la eBhambayini ngilitshela ukuthi labo mama bala eBhambayini bathanda ukukhuluma kufanele bashiswe bonke angazi ngizoshisa ngakubona ivele ushile Hey lento eshoyo. Yawena ngane Isho umuntu omdala. yawena ngane ngiyokusiphula ngempama uyezwa ngiyokusiphula ngempama mina ungangijwayeli kabi uyezwa ngikutshele lalela kutshela umuntu omdala yabona ngane yakho le ente kakhulu ethanda ubona ukuthi right phuza nayo eyami ingane ke ayiphuzi eyami ingane ayiphuzi ngiyokusiphula ngempama mina kuphela utshwala lo bekhanda fuck off hamba la nokudakwa kwakho uzozuthelela ingane zethu ngokudakwa Tabang. Abana tlo no kweletsela ba ke ha jwang ke rata. Taba re tswa mahaeng a tshwana go tshotla mo putselo ka sekgola ke rata go no etsa. Ba tla go bitse soft. Ai bo thaba. Ke unana ke o batla. O batla mang? Le manyana o se una ke o batla, ke batla mkhotso wa hao. Ke batla mba. O tsamaya mba. Wa mtsiba motsewa. Mbali ke le ila mo hae o tshwaretse jalo ka le o tshwaretse mono wa morati le ngwana no a hlola ona ka ba mfumana lo. Oh, yamuzitsindo umuntu ayisicela soda phela lesi sisekhona ninganehlola leBhambayini phela ingane ehlola yilezi ezisilandela ngemuva lalela umama hayibo Ngihlale nespeaker wona nje wavulana kodwa. Ke namthwabo wambo. Ngitsa nakho silandele lo muntu Ke namthwabo wambo. ubuwa o re wena thoba kutlo gore le ntsinyetsa ayiyo lo muntu ngeke lo muntu ezelana we mama buka lana uzalana Mhlawumbe mina bo. uzalana buka lalela mama Bonse plan. buka mina phela Kuyawukopa hle wamfu. Yakade. Mina sibangela umsinde kanini Dumelang. Likai. Awusiyo uma ngibizula ngakho. Penelope, my Penelope. Hamba nosisi omuhle kanje. Awahle nasibikile. Yilo wona dikathi. Ke unana nginalina ubaba lamasuka. Sutha unancane. Hayibo yini ke ngakho lesixakazisa nje. Jebanhle wena. Sixaxa engitshela ubhuti bami. Sikanthe isitaka lithathile. Unana ubale. Obhuti bamasimba. Sekusebolokishi ehlisana nomoya awu mina ngize kwena Yini uba wena awusamboni Yilo wena unana wethu. Awethu uneyampa satana. Bawuloyi. Satana yakha. Ngani? Acho. Ngibona lo misikhola kayizona ndaba ufuna ukuthini? Hayibo, Lela, ungayikhona indaba ayizolo wena. Izolo phela yithi lapho ngiyibonga iBhambayini ufana. Izolo thina lacishe zalimala ngitshela angibona ukuthi Penelope ukuphi kwenzakalani ngoba mina ngivele ngayibhalekela. Ngimshiya njalo. Beniyaphi nini izolo? Lalela, sithi izolela shama around. Qhamthisho abafana abathathu omsuthu. Bekonakala wena. Lalela ngathi uba nyawo zami ngibelethe ngayihambela njalo nje. Angazi ukuthi bekwenzakalani.
ngitshele wena kanti uhamba nangoyo bo hello yeah ngikwazile wena ngona phethe sorry ndaba yezolo ngivele ngasaba mina bethatha ngibaleke ibola abafana labaya mina hayibo ngempela ungodo mo right okay phela nobuso abafana nabathathu manje nophela bayiphephe bengiyapi usenkingeni hayibo futhi umdangerous usenkingeni uhamba ngobani kodwa ngoba ngibalekile ukuba ngibaleka ngisho nami ngoba ngiqoqa esibhedlela ngiqoqa ama-police station usenkingeni. Angiphathi bengisacela ukuxolisa lana ukuthi izingangazange ubuyela kuwe ngile matasa akho umphathi benginesicelo la kufika umama izolo bezocela umntana wakhe isikhala la esikoleni ngakho umsebenzi wakho mphathi kumsebenzi wami impela ngiwenze umsebenzi wami mphathi nga-check ukuthi umntwana uphase kanjani and ngase ngabuka i-address mphathi wena wayibona i-address azazi ngiyibona mphathi iBhambayi ewe ayidumanga kakuhle indawo enesiphithiphithi kakhulu kodwa endicingayo akubona bonke abantu mphathi abaphithizelayo and kukhona okuhle iBhambayi esike sikubone enakho and xa ngithatha ukujonga nje lo ngiyakuzwa yena umntwana kuyaphoqa ukuthi simbhalise nathi mphathi esikolweni angangumntwana otshintsha even ne-environment yaseBhambayi so ndicinga uba ngosingake simnikeze i-chance then ke if kukhona into eyenzakalayo then we will take it from there uba sithi Ukhuluma noThembi Mthetho from Emhlengikazi Private Hospital. Yebo. Ngiyafona ngifunela ukwazisa ukuthi ukhethiwe for i-interview kusasa ekseni ngoThembi. Yebo, ngiyabonga kakhulu. Yebo ngiyeza. Ngisacela ukuthi wenze sure ukuthi uyaphumela futhi ufika early. Ngiyabonga kakhulu. Ma!
Uthini? Lalela siyo manje ngithi qeda telecall ethi kusasa ngo-10 interview. Hlengikazi. Private ma hospital. Lokho bekwathi apply. Lalela wema into engijabulelayo ukuthi nje engathi ngawuthola umsebenzi ngicela sithandazwe. La ekhaya ena sithandaze umsebenzi. Uyayazi nawe. Umsebenzi angimele ngihlale phansi ma. Thola kodwa bosami njengoba usitholile nje umsebenzi. Umsebenzi. Wosuba busy uyakama kwangisazojabulela ukuhlala nawe. Ngithanda la eThekwini. Ngithanda noMbali. Niyakuzile ndawo. Lo nje sohlangana nje sifuna nithi sagcinana ke. Kuningi nje mele sithi manje awusho umntanami njengoba uzoba umhlengikazi nje ama uniform lezi zinto zomsebenzi kufanele ngithenge phela. I think kuzoba khona ngoba ngisoyenza interview mhlawumbe bazongithatha mhlawumbe ngoba bezongithathe sisobona khona kodwa nje ngizoyithola khona for sure. Okay mama iyatholakala khona awayikho inkinga ngesithandwa sami. Ngaze ngajabula mama kujabule mina. Owe ma yenza umntanami nabe. Shishisa mama nabe umntanami. Who's gonna be in this? He's over. Oh, nasty. Yanela. Do it tell him what's up on body. Oh, Lord. Really. Enterish. Tadia! Union! Uy, mama, yung nanguneso mo yung kosyami. Dalela. Uzo mo, shit ko sa niya.